Babamncane. Babamncane. Hello Phoza. Iti esilungile. Idlani lamaqanda. Injani? Ile maqanda. Maqanda kwenzani? Kodwa wesihlale lo. Solela amaqanda wazi vele ukuthi ayimali. Ufuna itembu, ufuna amaqanda? Uzwese. Mina ngila amaqanda mina. Uyuthola amaqanda wena. Wena mina ngifuna itiye yakho. Uyatshona udleni pho. Ngizamthemba nganto uyateka kathi mfazi waJora ngilo. Angifuna itiye mina ngiright mina. Angifuni lutho. Mina liyaphuma liyetshona ngenjalo ngadlanga. Madlanga. Mina ngiyinsimbi phela. Uyinsimbi wena? Yeah. Uyinsimbi, sasabona insimbi yakhona lokho kwakho lokho. Wena mfazi kaJora uyangihlolela yini? Kathi ufake netiyeni yakhona. Hamba e-Alticom uyabona insimbi yakhona kwakho lokho uthi insimbi wena. Iza kushopota indlala. Tshona ungadlala. Simbi wena. Awudeleli wena phepele kaJora. Uyangizimbi. Bakethi lona liqiniso. Kunjalo insimbi zitholakala e-Alticom. Ufuna ama-deformed bars, ama-square tubes, ama-round tubes nezinengi ongabe uyazidinga. Sondela e-Alticom sikwenze kwenzeke.